Indaba ze-1KZNTV ifundele uphila noKacebe khulu kwamzimba umntwana uyakhuleka kunina besilo sanibonani. Nazo ke izona ndaba zethu esithi ngezihamba phambili. IDA Imashele Owasengungundlovu limenze ITHEKU.1KZNTVNEWS abaqoqi Abentela. Kanti owezempilo ubhunge nabelaphi bendabuko. Sanemukela kwindaba ze-1KZNTV. Iqembu le-Democratic Alliance lipende idolobha laseMgungundlovu ngombala oluhlaza ngesikhathi ke limasha loholwa ngumholi wayo uJohn Steenhuisen. Leli qembu likhala ngomasipala wesifunda uMgungundlovu oveze ukuthi ke noma ohlongoza ukunyusa izinsiza zomasipala ngamaphesenti angama-50. Leli qembu ke limasha lisuka enkundleni ezemidlalo eDulles Park la ke emahhovisini omnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal eMgungundlovu. Iqembu le-DA lihola umholi walo kuze lonke uJohn Steenhuisen lipende idolobha laseMgungundlovu lahlaza namhlanje ngesikhathi limasha lisuka enkundleni yezemidlalo eDulles Park lelibangise khona la engime khona emahhovisi omnyango wezindaba zokubusa ngokubambisana nomdabu KwaZulu-Natal khona la eNatalia. uJohn Steenhuisen ngesikhathi ekhuluma nezindaba uthi ke lokunyuka ke okuhleliwe kwezinsiza zikamasipala akubalekile njengamanje. This is the same thing that we have with the petrol price increase. Government's default is just simply to drive the costs up to consumers instead of cutting their costs accordingly. Why do we have bloated administrations? Why do we have officials earning more than the president does every single year in all of these municipalities? These municipalities need to cut their cloth accordingly and reduce their overheads before they pass on tariffs to residents. Our citizens are already buckling under a 46% unemployment rate. Our children in this province are already starving to death because people cannot put food on the table. Putting these hikes on top of that is going to cause even more people to fall into poverty. Even more families are going to be unable to put food on the table. Steenhuisen uthe akumele ke uma abantu besebunzimeni uphinde ke nawe uede kulobo bunzima uchaze lokhu njengokuthi ke lokunyuka okuhlongozwayo kuzoeda usawoti esilondeni. Government must understand the people of South Africa are in a terrible situation. They're on their knees. You don't kick people when they're down on their knees already and make life even harder for them. This government needs to take a good hard look at its organogram. Those councils need to look at the salaries, the top executive pay that they're paying to those executives. They need to look at what they're spending on catering and parties and office refurbishments and on vehicles. That's where the cuts need to come. Cut there first before you start putting the costs onto citizens. Khona manjalo inhloko yomnyango wezindaba zokubusa ngokubambisana nomdabu KwaZulu-Natal uThando Tobane wamkele uhlu lwezikhalazo zeqembu le-DA wabe esethi bazophendula ngokubambisana kanye nomasipala. Uhulumende wephondo i-provincial government usebenzisana nomasipala wasemsunduzi sizawuphendula kula memorandum in a very comprehensive way. Why sisithi sizoyiphendula sonke ngoba umsunduzi siyawazi ba ungaphansi kwa section 139 1B ukusho ukuthi amanye wamandla wasemsunduzi angaphansi kwa hulumeni wesifundazwe. Sizawukwenza leyo nto ke sibanikeze ngokusheshsha okukhulu ngoba iplans zikhona umsebenzi okhona wokusupporta umasipala si province KwaZulu-Natal. Umsebenzi omninzi wenziwe and siyaqhubeka senza umsebenzi wokulungisa ezinye zezikhalazo lezi abazosinika zona namhlanje. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Kumenze ukusebenza kwesikhungweni esiqoqa intela eSouth African Revenue Services esenkabeni yeTheku njengoba izisebenzi zaso ke zingenele isiteleka zifuna ukukhushulelwa amaholo ngo-12%. Lezi izisebenzi zithi njengoba uhulumeni engananazi ukukhuphula kwamanani okuphila jikelele zifuna phinda engananazi futhi ukuyikhuphulela kwamaholo nazo njengoba ke zisebenza kanzima nangaphansi kwezimo ezingagculisi. Lesi siteleka sesineyinsuku ezimbili siqalile kanti ke sizoqhubeka kuze kubeke izisebenzi ziyagculiseka ngokushiwo ngumqashi. Kumenze ukusebenza esikhungweni esiqoqa intela esifundazweni KwaZulu-Natal edolobheni iTheku njengoba ke abasebenzi bakhona lapha bese sitelekeni esiqhubekayo njengoba ke befuna lesi sikhungo sibanyusele amaholo ngenani ke elingango 12%.
Okhulumela ke enye yeinhlangano ezimele bona ke abasebenzi lapha ke iPSA uMlungisi Ndlovu uthi ke lesi siteleka sizoqhubeka kuze kubeke ukuthi ke umqashi ubhekana nazo zonke ke izidingo abayifunayo. Uhulumeni uhleze eqasha ngesithupha ubonile ngesikhathi seCovid bakhipha u200 billion banika osomabhizinisi iyonke bakhipha u500 billion banayo imali makufuneka kube namathenda kodwa makufuneka ukukhokhela abasebenzi imali abanayo. Sithi thina asikhulumi ngento esiyiphuphile. Uhulumeni ucollecte 1.5 trillion okusho ukuthi ucollect imali engaphezulu ka300 billion nemali ayicollecta ngo2019. Imali ikhona uthe uzosinika u500 million u430 million kuzoba imali yecash payment u70 million okusho 1.3 increase. Phakathi ke kokunye labasebenzi abakhala ngakho isimo abasebenza ngaphansi kwaso njengoba ke uAyanda Zulu ongunobhala noma ke wenehawu ethi ke esikwesinye seyikhungo sawo ke uSARS lapha ke eThekwini abasebenzi selokho ke waqala yona iCovid bakhala ke ngokungabi nawo amanzi nokubeka ke impilo zabo engcupheni. Bakhala nangoCommissioner okhona ukuthi bafisa ngathi isimo sasengcono kakhulu ngaphansi kobuholi bukaMnumzana uTom Moyane. Ama conditions ababebhekene nawo ayengcono kakhulu. Bayakhala ke futhi nangezinto ukuthi kunomthetho othi equal pay for equal value okusho ukuthi funa uhole ngokwamandla akho ngokwamandla owanikeza umqashi. Amaholo nje isihlalo samaholo asibagculisa abasebenzi nanokuphepha nangekhathi enzima evana noCovid-19 abasebenzi bakubekile ukuthi amanye amabhilidi noma nendawo zokusebenza zakwaSARS ayicomply yabo nje umiyegolela abasebenzi sebekubike kaningi ukuthi abanawo amanzi basebenza ngaphansi kwezimo la kufanele njalo belinde ukuthi kuze kufika amathangi ukuze bekwazi ukusebenza. Laba basebenzi bathi ke ukunyukwa kwerepo rate kanye ke nesimo sempilo eNingizimu Afrika ngenye ke yezinto edala ukuthi ke bangenele kusona lesiteleka kanti kulindeleke ukuthi baqhubeke ke ukufaka umfutho nakwezinye izikhungo zakwaSARS esifundazweni ukuthi ke kumenze ukusebenza kuze kubeke umqashi uzwelana nabo. Sizoqinisa kakhulu isiteleka sethu kusukela eGolela uye Richards Bay uye Mhlanga uye Pinetown uze la eTranscorp nase-Album nase-Customs nase-Pietermaritzburg kanjalo futhi nase-airport eKing Shaka uze uyivale eNewcastle. Lesiteleka esingenalo usuku lokuphela ngesizathu sokuthi siyophela uma esethi umqashi nehouse anibiza ngetafuleni nanku 12% enofunayo siyanikeza so bese senza isimemezelo-ke njengenehawu ukuthi hayi isiteleka sabasebenzi bakwaSARS sesiphelile kodwa koma isaqhubeka nokubeka 1.3% sizoqhubeka nomzabalazo. Eyindabeni ze-1KZNTV kubika uNtombi khona Mvubu eThekwini. Ungqongqoshe womnyango wezempilo kusifundazwe KwaZulu-Natal uNomagugu Simelane uthi bazohambela kuyifundo ezahlukene ukuxoxisana nenhlaka ezahlukene ngamase izinto okumele ke zenziwe ngokusebenzisana ekulapheni impilo yabantu. UMagugu okusho lokho kwenkulumo ngxoxo ebihlanganisa nezinhlangano ezingenzi inzuzo kanjalo nabelaphi bendabuko nezinye izinhlaka ebeyithinta ukudluliswa kwembono ngokumele ke kwenziwe umnyango ebambisene ke nalezi inhlaka. Umnyango wezempilo kwisifundazwe iKwaZulu-Natal uthi uzimisele ukusebenzisana nezinhlangano zomphakathi engenzi inzuzo ikakhulukazi lezo ezisiza umphakathi ngokwelapha mayelana nezinye zezifo ezisuke zikhona. Lo mnyango uthi ukubone kubalekile ukuthi emva kokwethula isabelo mali bese uya emphakathini ukuyoxoxa ukuthi ngabe iziphi izinto abazosebenzisana ngazo ukuze kube nenqubekela phambili ezimpilweni zabantu. Inhloso yokuthi sihlangane nama stakeholders nalabo esebenzisana nabo ukuthi sizokwazi ukuthi sibanikeze ibudget yethu bese siyezwa kubona ukuthi babona kanjani ngale uhlelo lwethu nokuthi babona kanjani ngeinhlelo esibekile nesithi sizozenza. Kodwa ngaphezulu kwalokho futhi besifisa ukuthi kube yibona abanye abaphakamisa ezinye izinto abafisa ukuthi sizenze. Namhlanje ke kubonakala ukuthi le engagement ngempela ibidingeka ngoba baningi abasukumile bathi cha bona bayimisela ukusebenza nomnyango
njengomnyango wezempilo bayimisela ukusebenza nohulumeni kuma sectors ahlukene. Abe cancer ama organizations e cancer we're saying nabo bayafisa ukusebenza nathi, and siyakujabulela kakhulu lokho ngoba ziningi inhlelo esinazo esizenzayo nesi-implementayo kuma communities ezikhuluma ngecancer. So namanye ama organizations uSimelane ubeseveza ukuthi mayelana nesifo esithinta izilwane zezinkawu okuthiwa zithelelana ngokwesikhumba, uthi eNingizimu Afrika besingakafiki, kodwa mangabe kukhona okuqhamukayo bakulungele ukubhekana naso. I-disease le entsha okuthiwa ikhona i-monkeypox asisho nje ukuthi asikabi nayo eSouth Africa, isekhona. Sizwe ukuthi isikhona kwamanye amazwe ase-Europe nase-US, kodwa thina eSouth Africa nase-Africa ikakhulukazi asikabi nayo leli gciwane. Asisho nje ukuthi uma ubuka ama-facilities ethu nezibhedlela zethu sibona ngathi sikulungele ukuthi uma ngabe sifica sizoba nazo imbhede eyanele, sizoba nazo indawo ezanele zokufaka ama-patients uma ngabe isidingo siba khona, kodwa kwamanje ayikabi khona. But i-health system yethu i-ready. U-Director General wakazwelonke u-Dr. Buthelezi ubebhala incwadi nje ey'nsukwini ezimbili ey'dlule ekhombisa khona ukuthi cha, njengomnyango wezempilo siyazi ukuthi ikhona leli gciwane elikhona ngaphandle, kodwa i-system yakwa-health ikulindele futhi sizokwazi ukuthi sizibheke kahle uma ngabe noma sibabheke kahle ama-patients uma ngabe isidingo siba khona. Okunye akuvezile ukuthi bazohambela nezinye izifunda ukuzwa imibono yomphakathi mayelana nendlela yokusebenzisana. Now into esidecide ukuyenza-ke noma sesinqume ukuthi sizoyenza ukuthi emva kwalokhu sizohamba sivakashela ama-districts lapho esizohlangana khona nama-stakeholders onke, sihlangane nama-partners, sikwazi ukuthi sixoxe ngempela ukuthi i-district ne-district yiluphi uhlelo oludingekayo, uluphi uhlelo abafisa sil-implement sizokwazi ukuthi sisebenze ndawonye. Siyakujabulela lokho ngoba njengoba sishilo kwi-budget speech sithe umuntu nomuntu une-responsibility yokuthi athathe impilo yakhe ayibeke ezandleni zakhe, and kudingeka ukuthi uhulumeni ubambisane nomphakathi ngalokho. So le partnership esiyibona isiqala ngempela implementeka iyasikhombisa ukuthi besingalenzile iphutha uma ngabe sicela i-partnership nomphakathi. Kutebogo Smisi, eThekwini. Lo ngumphathi kwaSanral uTrevor Zumani uthi baseyinhlelweni zokuthi baqala umsebenzi wokulungisa kwemigwaqo emikhulu elimale ngenxa yezikhukhula njengoba lemigwaqo kibambe elikhulu kiqhaza ukuhlanganisa izifundazwe ezahlukene. uZumani ukusho lokho ekhuluma neziko lezindaba ngesikhathi kuhlangene izinhlaka ezahlukene zomphakathi ngaphansi kwesifunda iKingcetshwa inyakatho lesifundazwe ukubheka iqhaza elingabanjwa ngenkampani kaSanral ekulungisweni kwemigwaqo kulesi sifunda kanye nokusebenzisana nje nomphakathi kuleyo ndawo. I-South African National Roads Agency SANRAL ngamafuphi inhlangano ebhekelela ukuxhasa ngezimali kanye nokwenza ngcono ukulungiswa kwemigwaqo emikhulu kuleli ama-national roads okuyiwona kaphethe umthamo omkhulu nomnotho kuleli. Ihambeleke isifundo iKingcetshwayo nalapho kube nesithangami noma-ke inkulumo ngxoxo iphinde-ke yethekele ngolwazi ngendima-ke edlalwa yiyo le nhlangano kuleli. Imigwaqo eminingi esifundazweni ibhekane nokuthi-ke ilimale ngenxa yesikhukhula. uSanral uthi-ke usezinhlelweni zokuthi ilungiswe yonke leyo migwaqo. Kuyindlela lezi ezimosheke kuma-floods kwimizila yethu uSanral sibhizi sinalo uhlelo lokulungisa lapho kumosheke khona, esibhizi njengamanje siyalungisa kwenthunje ngoba iwona okudla ngapha, kodwa kuma-assessment esibe nawo sithola ukuthi ngaphansi kweKingcetshwayo azange sithole imonakalo engako, kodwa ngaphezulu kwendlela zethu uSanral njengemandate ekhishwe uNational Minister ukuthi ngesimo sama-floods into enzekile waseyacela ukuthi uSanral awulekelele eminye iminyango yezokwethutha ukuthi kwazi ku-assesswe kulekelele ekulungiseni indlela lezi ezithintekile. uZumani ongumphathi kuyo le nkampani ugcizelela ukuthi-ke basebenzisana nomnyango wezokuthutha ukuqinisekisa ukuthi umsebenzi wenzeka ngendlela, kodwa owabo umsebenzi ugxile kakhulu emigwaqeni emikhulu. So lapho kunethimba elibhizi kuma-districts awu-9 njengoba sikhuluma nje la ku-KZN yonke elideployiwe, kodwa asisebenzi sodwa uSanral samsana nabo abaka-national duty nalabo bakumasipala babathintekile. So kubhizi-ke njengamanje kufanalizwa ama-assessments
mase kwenziwa iscope ukuthi kufuneka imali enganani then kuzobe sekuyaqala sekalungiswa ke lezo ndlela lezo so akuzona indlela zakasanda kuphela ilezi ezinye nazo ithintekile ngokwemandate ekhishwa national minister ube senxusa umphakathi ukuthi ke uba uma kuvela amathuba emisebenzi yokwakhiwa komgwaqo ongazitheli ngabandayo njengoba inhloso yabo ukuthi ke kubabe nobudlelwano phakathi kwabo kanye nemphakathi abayisebenzelayo. Lezi izindaba zo1KZNTV mina ngingusamkeliswe Nqulunga bekuniseshowe. Sisaya emakethe siyabuya nezinye indaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kuyizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Imashele Owasengungundlovu limenze ITHEKU.1KZNTVNEWS abaqoqi Abentela kanti owezempilo ubhunge nabelaphi bendabuko. Imeya yesifunda iLembe uThobani Shandu uthi babeke eceleni imali ebalelwa ku800,000 amarandi ukubhekana ngqo nomonakalo odalwe izikhukhula ezihlasele zacekela phansi ingqalazinde endaweni ezakhelele lesifunda. Umthiya usho kanje nenkulumeni abenawo neziko lezindaba ngesikhathi kuqhubeka uhlelo lokwethula kwesabelo mali sesifunda iLembe. Lolu hlelo belibanjeleke ehholo lomphakathi iJoni Makhathini eNdwedwe. Imeya yesifunda iLembe uThobani Shandu wethule isabelo mali isalesifunda namhlanje ehholo lomphakathi iJoni Makhathini endaweni yaseNdwedwe kulandela ke izikhukhula ezihlasele sona ke lesifundazwe. Ethula ke sona ke isabelo mali noma ke ekhuluma nethimba lezindaba yena uShandu ukubekile ke ukuthi lesi sifunda sinayo imali esiyibeke eceleni ukulungisa yona ke ingqalazinda eyakhahlamezeka ngenxa ke yazo izikhukhula. Ngesikhathi ke kuqhubeka sona ke lesabelo mali ithimba lezindaba lithole ukuthi kuke kwaba nokhelezisana ke phakathi kwabo ke abamaqembu aphikisayo njengoba ke bebengavumelani naso ke isabelo mali njengoba ke bethi sekuneminyaka sona ke lesifunda kuphasiswa imali ukuthi ke ilungise yona ingqalazinda yomphakathi kepha ke akunamehluko. Laba ke abangamalungu eEFF kusona lesifunda bathi ke kabahambisane naso lesabelo semali ngenxa ke yokuthi muningi umsebenzi osadinga ukwenziwa kwengqalazinda kepha ke okungabonakali ilungiswa. Izindawo ke ezakhele sona isifunda iLembe zibhekene nenkinga yokwantuleka kwamanzi njengoba ke umphakathi uthembela ke kuona ama-water tankers. Imeya ke yaso lesifunda ithi ke sebehlele ukuthi basizeke wona umphakathi ngokuthi ke benze ama boreholes njengenye ke yezingqalazinda noma ke njengenye yendlela yokuzama ukuthi ke umphakathi uthole amanzi. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuntombi khona Mvubu ngiseNdwedwe. Usolwazi kwisikhungo semfundo ephakeme ongoye kwadlangezwe ngasempangeni enyakatho nelikaMdlokombane uSolwazi Thandi Nzama uthi sebezuzela ukukhulu kuhlelo labo abalubiza ngeErasmus Success ohlanganisa izikhungo zemfundo ephakeme zakuleli kanjalo nezaphesheya kwezilwandle. Uthi lokhu uzoqinisekisa ukuthi abafundi baqeda iziqu zabo bekuqonda okulindeleke kubona uma ngabe sebetholeke umsebenzi. Unzama ubekhuluma kanjena kuqhubeka ke lolu hlelo belubanjelwe eBonn Hotel eRichards Bay. Limonakele lithela izithelo ezinhle uhlelo lwesikhungo zemfundo ephakeme enyuvesi kwaZulu ngoye kusukela selokhu ke lwathulwa ngokusemthethweni kunyaka u2020 uhlelo iErasmus Success Project. Namhlanje ke babe nengqungquthela usuku olulodwa lomhlaba wonke ohlanganisa abasebenzisana nabo amaqhamuka ezwenikazi lase-Europe kanjalo ke namanye amanyuvesi akuleli. Lolu hlelo luqinisa ke ubudlelwano phakathi ke kwamanyuvesi kanye nezimboni zomsebenzi ukuze ke lokhu okufundwa emanyuvesi kuhambisane nemisebenzi yahlukene abafundi abayifundelayo. Uma sichubekela phambili asithi nje lobudlelwane sesinabo nalama universities ayisithupha ngoba kule project ama universities awu6 vele ase-Europe amanye ase-England amanye khona le South Africa mathathu Pretoria ne-UJ nathi ke University of Zululand. Sicabanga ukuthi le partnership esesiqalile manje izoqhubeka siloku siqhubeka sifundisana ukuthi iziphi indlela ezingcono zokufundisa ukuze sifundise kangcono phela ngoba okusemqoka kufanele ukuthi sifundise ama students azokwazi ukuthola
ukuthola amathuba emisebenzi. Manje nje basibafundisa ngeindlela ezintsha zokufundisa. Sixhumana futhi ke manje nama-industry partners wethu ngoba phela le project isho njalo. Ithi akube khona abantu imikhakha emithathu. Akube khona ama-industry partners, kube khona ama-students, kube khona ama-universities lawa ayithina. So siqhubeka njengoba siqhubekela phambili sizoqhubeka nokuxhumana nama-universities sithola indlela ezintsha ezokwenza ama-students wethu athole umsebenzi. Kwesinye isikhathi akwazi nokuzakhela wona awawo amathuba emisebenzi. Lolu hlelo solenzeke omekhulu umehluko esikhungweni saSongoye njengoba sebekwazi ukuthi ke bathole uqeqesho olengeziwe ngezindlela ke zokudlulisela ulwazi kubafundi. University yethu sibenefite kakhulu. Ngizoqala ngokuthi nje i-team yonke yahamba yaya phesheya iyo launch project. Isibi yahamba yafunda kunama training sessions awu4 asenzekile already. Okusho ukuthi already we are empowered sesinama skills amasha angcono sesasebenzisa emaklasini wethu esiwathole ngoba sikhona kule project. So leyo ngathi enye yama benefits amakhulu esesiwatholile. Nama students sethu sesikwazi ukwafundisa kangcono sisebenzisa indlela ezintsha zokufundisa esithole khona la kule project. Izinhloso zalolu hlelo zibukeke esifezeka noma ke lusaludu uhambo kumele balihambe ukuba ke nesiqinisekiso ukuthi benza okuyindlela noma benza ngakho yini. But it's a long way. I don't think it's very, it's nothing you can do in 1 or 2 years. You have to work on these issues all the time and questions that yourself at universities that are we doing the right things. So it's like an ongoing process, so to say. Izeke noma beke babhekana nezingqinamba ezinkulu okuhlanganisa kuzona ke nobhubhane lwe-COVID-19 obelihlasele umhlaba wonke kodwa ke kumele benze isiqinisekiso sokuthi ke baqinisa amaxhama ezokuxhumana ukuze ke lube impumelelo. It's an issue and it has been kind of challenging during the pandemic and also lockdowns and students have had difficulties to find, for example, internship, but we have kind of been able to keep our networks rather well, and now after in a way the opening of the society, so it seems that there are more vacancies than ever for students to find an internship place. Let's gaze indaba zo1KZNTV. Mina nginguSamketso Ngqulunga bengise Richards Bay. Kulindele abantu abangaphezulu kwenkulungwane ezingama-20 abazohambela umjaho wamahashi obizwa ngekhincetshwayo June Horse Racing ozoba mhla zingama-24 kuya kumhla zingama-25 kuNhlangulana uJuni. Imeya lomasipala ekhincetshwayo uThamsanqa Ntuli ethula ke lo mjaho namuhla uveza ukuthi balindele ukuba kukhulu umnotho kulesi sifunda kuphinde kuhlomele nosomabhizinisi abasakhulayo. Wethulwe ngokusemthethweni umjaho wamahashi obizwa ngekhincetshwayo June Horse Racing ozoba mhla zingama-24 kuya kumhla zingama-25 kuJuni nokuhloswe ngawo ukufukula umnotho wakulesi sifunda. Lo mjaho ohlelo umasipala wesifunda ikhincetshwayo kulindele ukuthi ungenise isigidi ezilingiselwa ngaphezulu kwama-30 zamarandi. Lo mjaho ke uzoletha okukhulu kakhulu kabi la ekhincetshwayo ngoba sibuthi ngokomnotho nje sineyilinganiso engazibe ngaphezulu ka30 million kakhulu futhi nawo 30 million mina ngiyothi mncane ngoba siyazi ukuthi uma ukhuluma nje ngendawo zokulala iyobe ngeke indawo yokulala ekhincetshwayo konke amahotela akhona nama B&Bs ngishawa abantu asemalokishini ayobe evalekile ngoba njengoba ngikhuluma namhlanje sebeyaqalile vele abantu bayabhuka indawo. Kulomjaho kulindeleka abantu abangaphezulu kwezikulungwane ezingama-20 ezohambela kule ndawo. Kanti lokho kuzoshiya osomabhizinisi bakule ndawo bekhomba ngophakathi. Lo mcimbi ozodonsa izinsuku ezibili uzoqala ngombukiso wemfashini ngosuku lwangolwesihlanu kanye nomncintiswano okazime. Lokho kuyokwenza ukuthi nemboni yezokuthutha ihlomule ngenkathi abantu bethutheleka la eRichards Bay nasempangeni. Lokhu kuyokwenza ukuthi imboni le kapetrol nayo futhi ihlomule ngenkathi ezokuthutha zehla zenyuka. Kuyokwenza ukuthi izitolo lezi ezidayisayo ngisho ukudla nje okujwayelekile zihlomule kakhulu. Ngabe ukhuluma ngama restaurants, ngabe ukhuluma ngezitolo lezi engama retailers, ngisho laba bamasaluni abacwalayo
bazohlumula kakhulu ngoba akukona nje ukuthi kuzogijima amahhashi kuphela kodwa kuzophinde kube khona nanokukhangisa ngenqephu kuqhudelwane ngoba nakhona njalo sifuna ukuqhuqumezela ukuba lo mkhakha loyo ungabukelwa kude ngoba eqinisweni njoba nonke nigqoke kahle kangaka ingenxa abantu balaba benqephu. Lo mjaho uzosongwa ngedili lomculo nalapho kubhekeke khona ukuthi amaciko akhele lesi sifunda ashilana inkundla namaciko avela kwezinye izindawo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Ake sithi ishelele ezitolo siyabuya futhi nezinye indaba zethu. Sibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kuyizona esithi ngezihamba phambili. IDA Imashele Owasengungundlovu limenze ITHEKU.1KZNTVNEWS abaqoqi Abentela kanti owezempilo ubhunge nabelaphi bendabuko. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo R15.68 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu19.81 kupondo waseBrithani libe ngu16.86 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime $1,857.99 ounce kuthi intengo engahluziwe yona ibe ngu$117.40 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umkhandlu weqembu lesizwe lakuleli Bafana ogijima kwi-Al Ahly yaseGibhithe uPercy Tau angasaqophe kumlando ngoba ngumdlalo wokuqala wakuleli ukuba kanqobe indebe ezimbili ze-CAF Champions League uma ngabe iqembu lakhe linqobe Wydad Casablanca yaseMorocco kowamanqamu ngomsombuluko. Lo mdlalo neminyaka engama-28 obudala ube ingxenye yeqembu leMamelodi Sundowns ngesikhathi ke linqobe indebe ye-CAF Champions League ngonyaka we-2016. Kanti omunye kokulindela kaqopha umlando ngumqeqeshi wakhe kuleli qembu naye ngokudabuka kuleli Jingles Mosimane ozokuba ngumqeqeshi wokuqala wakuleli ukunqoba indebe ezintathu ngokulandelana zalo mqhudelwane uma ngabe begcina benqobile le ndebe ngomsombuluko. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakamkhumbi kudluka sibona amagumgedlela zeguqa besiyiphaka namuhla kuze kube ngokuzayo.